Indaba ezibhlungu ke bakithi zithi akasekho emhlabeni umlingisi wodumo umama ke uKhona Ichumi oke waduma kakhulu kumdlalo iGomora nosanda kuphela ke wedume ngokuthi ke uMamsonto. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories. Namhlanje ke guys asiphathanga ke indaba ezimnandi kodwa ke indaba ke ezibhlungu nezingehli kahle ngithina ke njengomzansi Africa. Ufumphila the entertainment commentator uye waposta ke lo myalezo nothusa abantu abaningi laphana ke ku Twitter account wakhe wathi ke rest in peace. Wesethi ke veteran actress Khona Ichumi has passed away. The Black Panther star and matriarch of the industry to many in this business was just 72 years old. She passed away in hospital today, August 6, 2024. Base beyabuza abantu ukuthi hayibo bakithi begula yini akekho bakithi waziyo njengamanje abachazanga kodwa ke kuthiwa ke udluleke esibhedlela namhlanje ke ekseni. Ngiyacabanga ukuthi ke uma ngabe ke sekuvelile ke abantu ke bazokwazisa ukuthi ke yini ke ekade iwrong ngomama ke uKhoni. Ngiyazi ke bakithi ukuthi ukufa sikaze singakulindela, especially mangabe singakaze sizothiwa ke umuntu uyagula. Umama ke uKhoni was one of the old actors we had la eMzansi and futhi bese active kakhulu kuma characters besuke ke bemnika wona bengasinje ugogo Sidalo bengalingani neminyaka yakhe guys. I don't want to lie. La sanda ke uqhama khona ikuGomora ke guys la nje esimbone kakhulu isikhathi eside kakhulu ikuGomora as umama uSgibenge umama uSonto bentshontsha imoto ibiza ingane zakhe ngoma baby. Abantu abaningi bazomkhumbula ngalo leli gama lika ma baby na kwi Black Panther guys futhi simbonile kade sake sambona futhi ke na ku Zone 14 na komunye futhi umdlalo othiwa abomama ulaphana ke kumzansi Magic Rhythm City nakwezinye ke izitori eziningi ke esimazela ke kuzo. Umama uKhoni wazalwa ngo1952 wayesiba ke nabantwana ke aba u4 ngo June 5 she was celebrating ibirthday yakhe ke okugcina ihlanganisa ke iminyaka engu72 njengomzansi ke bakithi siqemeke engeqiwa ntwala ke ingozi ngathi umoya wakhe ke ungaphumula ngokuthula. Should be dearly missed. Amagalelo akhe la eMzansi Africa abemakhulu kakhulu. To friends and family akwehlangula ngehliwe. Inkosi iphile, inkosi ithathile. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share with us ukuthi ke wena umama uKhoni umkhumbula kahle kumuphi umdlalo la nje asahleli kuwena engqondweni yakho imuphi umdlalo omkhumbula kuwona kahle kahle. Mina cha ngimkhumbula la kwiGomora impela. Bye.